emakhaya nibikelela lapha sikohlelo lethu umgozelo. Babukele emakhaya nibikelela-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukele-ke namhlanje-ke la sibhalele uma wathi ucela simsize nanangu umfowabo osegula. And ucela simsize ukuthi umfowabo simfunise iy'hlobo zakhe ey'zalwa ubaba wakhe ezihlala ey'ngolweni eShepstone. Please-ke babukeli-ke uma unolwazi noma uzwa lamagama azobe eshiwo la, uma nawe unawo ulwazi lawo, ngiyacela ukuthi uvele ngaphambili. Babukeli-ke ngicela ningakhohlwa ukuthi manje before ubuke noma mawuqeda ukubuka ungakhohlwa ukusubscribe ulike. Babukeli, ngiyathemba ukuthi ningene kahle enyakeni omusha. Ngithi-ke bonke. Ngibingelele-ke babukele emakhaya nibingelela lapha sohlelo lethu umgwazelo. Babukele emakhaya nibingelelana-ke ingwenya edla ezinye ingwenya. Babukele emakhaya-ke sila kahle kahle siceliwe kwathiwa asifike la ekhaya. Njengoba sesila ekhaya-ke mani njani? Siyaphila. Yebo, hayi. Sesikhona-ke ma bengisacela-ke uke unabo ukuthi kahle kahle njengoba sila ekhaya nje size ngani. Okay, la igama lami nguLindiwe wakazama. Ngihlala la ekhaya. La ekhaya sihlala eAdams, indawo yaseAdams le. Ngaphansi kaShozi Mazungu. Ngihlala nobhuti lana. Bekade ngihlala nobhuti wami nengane yami nginomzukulu oyedwa. Inkinga ngahamba ngayolanda ubhuti la ehlala khona. Uma ngabe ngimfica lapha la ehlala khona wayephuma esibhedlela. Angimazi ukuthi uphethwe yini. Kuthe kusuka lapho uma efika la sesimlandile usehamba ngey'ndonga uyabambelela. Ngabhalela ku-Facebook ukuthi ngicela umuntu ongasangisize one-wheelchair. Kwaqhamuka umSamaria owanginikeza i-wheelchair kodwa kwathi wanginikeza ngo-5 ngo-9 basibuya ngiphuca bathi indawo abasebenzeli kule ndawo yalana. Kwangiphatha kabi lokho ngoba phela ngiyambona ukuthi uphelelwa amandla akasakwazi ukuhamba and sengisele ngedwa kwashona uma ngo-2023 ngimlande ngo-2022 yini. Lapho lo muntu akana ID akatholi lutho i-grant. Ngazama-ke ukuthi-ke mangithola amasenti ngomnikelo owawukhishwe abazalwane ngomngcwabo kama ngahamba ngayo ukwenza i-ID yakhe. Uma ngabe ngifika laphayana i-Home Affairs ngaya e-commercial, ngafika e-commercial ngathola ukuthi useke waba nama-ID amathathu. Inkinga yakhe uyibiza ngesibongo sakaGamboshi ekuyisona lesi engifisa ukuthi laba abafikile bangincede sikwazi ukuthi si-track down abantu bakaGamboshi ukuze nabo bambone ukuthi usenjani. Yena uyaphila kodwa uphila ngokukhubazeka manje usehamba nge-wheelchair. Ngathola umSamaria wesibili owakwazi ukuthi angixhumanise nabaseClaywood wahamba nge-wheelchair. Kodwa udokotela waseMbumbulu mangabe ngiya ukwenza i-grant wathi kunokwenzeka ukuthi washawa i-stroke futhi sasinganakile. Okwamanje ulele embhedeni akakwazi ukwenza lutho, uyalala nje 3 days. Phela ngimnikeza ukudla sekuseni semini ntambama. I-wheelchair unayo? I-wheelchair yebo unayo. Ngathola umSamaria owangikwazi ukungixhumanisa nabaseClaywood wahamba wayokalwa kwaqedwa wasehamba futhi seyocollect. Ne-ID ngokunjalo usenayo uyayithola i-grant. I-grant ayitholayo eyokuthi ayiphilise yena. Eyami yokuthi mina ngiyamnaka as i-caregiver angibange ngisayithola mina ngokuthi ama-fingerprint kwi-ID yakhe. I-ID unayo le-smart card kodwa akusenzeki ngoba kuthiwa ama-fingerprint awasebenzi. Ngase ngithola usisi esasihamba naye eMbumbulu okuyena owathi uzongixhumanisa nabantu abanolwazi ngezinto ezikanje nokuthi bangakwazi ukuthi udaba lami luzwakala ngoba sengifakile ku Facebook ngicela ukuthi ngicela bakaGambushe bavele lapho la esigodini sabo abakhona ngoba uthi yena mawuya kubo uhamba uye ePortshepstone ePortshepstone kahle kahle kubi sezingolweni. Ey'ngolweni kuphi? Angisazi isigodi sakhona. Okay. Kokwamanje yena inenkinga yekhanda,
ikhanda lakhe ungathi alithathi kahle Okay. noma umbuza izinto yena uyayiphendula angazi noma uzokwazi yini yena ukuthi asitshengise umhlahlandlela ukuthi mawususe-Port Shepstone ubhekaphi lapha ezimbolweni angikwazi kodwa ngiyacela nje owaziyo abakukalaki kaGambushi ubaba wakhe angimazi ukuthi ubani bambiza abani igama uma wakhe angimazi ngoba khona umama omncane wakaGambushi ngoba ngiyezwa kuthiwa khona ney'ngane zakubo khona nehlala esiphingo Lotus Park angizazi namagama azo. Ubaba yena akekho amkhumbulayo mhlambe owelunga lomndeni uyena sesingathola kuyena-ke iqiniso ukuthi ubani amagama abo ngoba mina angibazi angikaze ngihlangane nabo uyena wahlangana nabo kanye kuzoshona ubaba wakhe ngqo omzalayo emveni kwalokho-ke ababange besaxhumana kodwa-ke mina isicelo sami ukuthi kungcono sibathole abantu bakhona ukuze nabangilekelele kulo mthwalo engiwuthwele ngoba unzima nabo bafaka isandla mhlawumbe nabo bafaka isandla mhlambe nabo abazi ukuthi ukulesimo abazi ukuthi ukulesimo bona bamgcina nini bamgcina bona bemfaka isiphandla nje kuphela eyingane emdala na-30 years uyibiza ngoGambushi una-54 ngiyacela nje bamgcine na-30 years mhlambe washaya ipasi ena-30 years njengoba wena ma uthi unamapasi awu-3 alahleka amapasi awu-3 ayinhlobonhlobo kwakuyintompasi lo okay ugreen book lelinye-ke i-ID yakhe i-smart card kuthiwa ngeke sisasebenza ngoba asinawo ama-fingerprint asinawo X asinayo i-signature nginanaleyo nkinga futhi isona lesi pho saphuma kanjani singanama-fingerprints ingene nami angazi-ke ukuthi kusetshenzwa kanjani ka-Home Affairs nazi lapha kuleya ndawo le lapha phansi le asinawo nami ngiyengibona eyami ukuthi isayiniwe esakhe asinayo kusho ukuthi kuthiwa angiqale phansi-ke ngiyosenza futhi pho ima-ke ma mina into engixakayo yaphuma kanjani yona i-ID ngoba nansi iyabonakala ukuthi i-ID yaphuma kanjani i-ID engekho ama-fingerprint a-identifyayo ukuthi lo muntu la uyena umnikazi wale ID yaphuma ngalesikhathi soyishaya commercial kathiwa kuze yena azoyikhipha weza wazoyikhipha kodwa mase siyembumbulu sesiyovuselela izinto zakhe kuthiwa i-ID izogcina isingasasebenzi ngoba akusiyena ulakhi lona Gambushi ngiyaxakeka ukuthi kanjani ngoba uyena phela kuthiwa kusiye lo muntu olasithombeni kuthiwa kusiye lo muntu osesithombeni yikho nje ngaze ngaxhumana nosisi ngamxoxela udaba lwami waluzwa usisi udaba lwami kanti usuka ngala eLovu ubaba yena mawumbuka yulo uyena kodwa kuthiwa futhi eHome Affairs akusiyena sesibuya ngisho eHome Affairs go-verifya iy'thupha nayo yonke into akusizo lezi la kuthiwa akuyona i-ID yakhe lena kuyena futhi angazi ukuthi kanjani nami angazi ukuthi kanti kusetshenzwa kanjani inqubo yakhona ithini siyayisebenzisa yona ukusho ukuthi nayo impesheni kuthiwa kuzogcina engasayitholi mangabe kusekhona le ID kufanele ngihambe ngiyoshaya enye and ifanele ngiqashe imoto mangiya lapho ngihamba nayo okay mhlambe angazi ayikho enye indlela esingathola ukuthi mhlambe sithole amagama ehlobo zakhe ubaba lezi oyidingayo ukuze athi senzelwa i-ID enzele into eqondile into enesibongo lesi esakhe yonke into yakhe kuphinde futhi so yona seHome Affairs sifike sithole kabanzi ukuthi uluphi usizo abangasisiza ngalo ukuthi ukwazi ukuthi isolveke le nkinga before kuze konakale izinto eziningi ngoba uyabona lapho ukuthi isigcino kogcina kuvaleka ngisho kwayona le mali lemphilisayo ubaba laba bakaGambushi njengoba ngisho ngithi angibazi njengoba ngisho nesigodi sabo angisazi into mina engiye ngiyenze ukuthi ngiye ngithathe yena ngisizwe abakazami
bangihambise sihambe naye ngiqashe imoto bafike lapha eHome Affairs bamenzele i-ID kuphela okunye angikwazi. Uyakwazi ubaba kodwa mhlawumbe masingase simthathe sambe naye uyakwazi ukubona. Ubaba uyakwazi ukubona. Uyakwazi ukukhomba indlela. Angazi, angazi. Hayi kodwa ngeke usemdala. Akekho mdala ingane lona. Una 54. Okay. Mina ngina 53 ngudade wami. Ukukhuluma uyakwazi? Uyakwazi ukukhuluma nomeshwashwathi uyakwazi ukukhuluma. Mhlambe singakwazi ukuthi mhlambe simthole mhlambe naye azochaza mhlambe uzothi mayikhuluma la umuntu wakubo mhlambe uzosheshe ambone. Okay, lokho kungenzeka. Yeah. Mhlambe bese ngacela ma ukuthi naye simthole asithi mhlambe kumzama ukumbuza amagama awakhumbulayo. Singaya kuyena inankinga. Hayi. Ngiyacela masinikele kuyena. Okay. Singahamba ni ngoba ukuhlala ngale. Okay. Yo. Baba njani? Baba njani? Awula. Yeah. Hayi mina ake igama lami ngingweni. Ngihamba ngaphansi kohlelo umkhonse. Njengoba sila nje baba sila ukuthi sizokusiza ukuthi ukwazi ukuxhumana nomndeni wakho. Yeah. Bengisacela ukubuza ke baba ukuthi amagama abo usabakhumbula yini? Mhlambe ingane noma usisi noma ugogo noma ubaba. Mhlambe nje obakhumbula bengicela ungitshele bona. Laba basengolweni ma engolweni. Bonke nje abasengolweni ngicela nje usho amagama abo. Usho nami ngizokulekelela ukuthi usho. Noma uyayikhumbula indlela ungayikhomba indlela yokuthi sambela ukuze sifike makuthi ngithi asambeni nayi imoto ipakile ngaphandle. Ungayikhomba indlela? Yeah. Okay. So sizoyela. Amagama wona uyakhumbula? Yeah. Okay, bengisacela ungitshelele ungisho lo. Yeah. Ubani igama? Bhekani. Ubhekani nobani? Nozinto. Uzinto noma uzo? Sonto. Usonto, yebo. Nobani? Nozinhle. Nozinhle, yebo. Abaka bayisibongo. Akambushi. Abaka? Akambushi. Abaka Gambushi. Okay. Uzinhle, usonto, nobhekani. Yeah, nomncedisi. Nomncedisi. Yeah. Abaka Gambushi engolweni. Yeah. Ingane zakhona mhlambe ezincane uyikhumbula. Ingane. Yeah, ngikhumbula. Ubani? Ulondeka. Ulondeka nobani umuntu? Yani no. Hayi khuleka nje baba ungajahe inga. Wehlisa umoya. Nominenhle. Nominenhle. Yeah. Okay. Hayi ngicabanga ukuthi lamagama sewabalile maningi. Ihlobo zizokwazi ukuthi ziwa recognize lawo magama. Okay baba, mhlambe bengicela ukuthi ungiphindele wona. Siqale ngabadala mase siphinde futhi siphinde ingane. Sempeti. Angezi? Sempeti. Ubani? Sempeti. Yebo sempethini. Bhekani. Ubhekane. Minenhle. Uminenhle. Usonto. Usonto. Yeah. Nala ingane.
ingane yebo hhayi ayikho inkinga baba kodwa baba njengoba sidla nje sizama ukuthi sithole umndeni wakho lo wakagambusha ey'ngolweni so bafethu siyacela abantu bakagambusha ey'ngolweni ifu la magama ubaba sewabizile uyawazi noma mhlambe khona abantu obaziyo mhlawumbe abacishe babe nalawo magama ey'ngolweni please siyacela ukuthi nizame ukuthi nivele ukuze ubaba naye azokwazi ukuthi athole umndeni wakhe baba kahle kahle njengoba ke nje sila namhlanje sizozama futhi ukuthi sikuthathe ngemoto uzohamba usikhombisa ukuthi mhlambe makuwukuthi umgaqo uyawukhumbula nendlela ukuthi kuhanjwa kanjani mawuye ekhaya ungakwazi ukwenza lokho yeah ungakwazi uyakhumbula mawususe Potchefstroom yeah mawususuka ePotchefstroom usuya khona ey'ngolweni yeah uyakhumbula yeah okay hayi ma angiyiboni inkinga mhlambe ikuphi mhlambe okunye ungafisa ukuthi sizame ukuthi sikusize ngakho engafisa ukuthi ngisizakale kona ukuthi siyothola i-ID entsha ikhadi elisha yebo ngoba leli elikhona kuthiwa lizinkinga lizogcina selisifaka enkingeni yokuthi into zakhe zingahambi kahle okay kuvaleke kwayilokho okukhona okay akutholayo mina into engibuka uma ubaba enkingeni yakhe le anayo angalithola usizo lokuthi alulame aphinde abe ulo muntu lo ufisa ukuthi wena abe uyena ngazi ukuthi okuningi ubaba uyivalele yena ngaphakathi enhlizweni yakhe nasemqondweni ngoba ngicela ukubonisa enye into baba ngicela ungibheke kule nto engiyenzayo yeah yebo ngicela udlalise unyawo lakho okay ya ngicela ubeke phansi ngicela udlalise lolonye okay sesiyashova sishova ashova nazo kancane ungajahi ungajahi kancane nazo kancane ya abeka yabona ba ukuthi ke into kanje idinga labantu asebeyiqeqeshela labantu abaziyo ukuthi uqala kuphi ugcine kuphi and into kanje ziyabiza ukuzenza zizodinga imali futhi ama-special what kodwa ke nathi njengohlelo sizozama ukuthi la sizama khona sibone ukuthi sibisa kanjani izobonga kakhulu ngoba nami ngiyafisa ukuthi akhululeke emzimbeni ngoba okusho ukuthi une-enga angazi yani uma ngabe bona abantu behamba kusekhona lokho ukuthi yena akakwazi ukuzenzela izinto ngoba uyaza akhiphe namagama angamnani bese uthola ukuthi akusekho ukuthula phakathi kwekhaya nami ayangisinda ngizwa nami sengikhathele noma ngithi ngenza into ngothando kodwa ngithola ukuthi sengiyasindeka hayi ma bese cela ukuthi-ke sike sizameni ukuqale simfunele ihlobo ubaba ukuze siqhubekele phambili-ke nokwe-ID nalokho okunye ukuthi athole ukusizakala lo shayela amatheksi ewema ubani igama lakhe lona amatheksi ewema ubaba omncane wakho kahle kahle
wakho awusamkhumbuli igama ubaba. Umama yena uyamkhumbula igama, umama okuzalayo. Yeah. Ubani? Igama lakhe. Medicines. Ubani baba? Hayi khuleka nje baba, ehlisa umoya. Uphefumule kahle, ehlisa umoya. And then mase uyasho igama. If makuthi kuthatha isikhathi khuleka, asikujahile. Ehlisa nje umoya kahle. Yeah. Ukhumbule. Noma singahlala i-hour ucabanga, kodwa uma ulikhumbulele igama ayikho inkinga. Yeah. Angithi? Ngikhumbula. Awusakhumbuli? Okay, ayikho inkinga. Ubaba omncane yena uyamkhumbula igama lakhe? Yeah. Uba igama lakhe? Nazareth. Oh, ngathi usashona. Igama lakhe uba? Okay, ayikho inkinga. Isigodi sangakini sasengolweni sona sasikhumbula. Izikole. Isikole. Ngizikhumbulayo ekhaya. Ngisele ukuthi isikole Hayi khuleka baba. Ukukhumbule nje kahle ungajahi. Hayi kodwa ayikho inkinga. Besicela-ke kubantu basengolweni abamkhumbulayo ubaba. Abangani bakho baba ubakhumbula bakhona engolweni owawusondelene nabo. Yeah. Uyabakhumbula? Yeah. Cela ungitshele nje noma bawuthuna noma oyedwa. Hayi kodwa ayikho inkinga baba. Akukho okunye okukhumbulayo mhlambe noma isitopi sakhona lapho, noma mhlambe ke isitolo, noma mhlambe ithaveni, noma yinto nje thizeni edumile yakhona ngapho esigodini sangakini, noma igama lesigodi. Isitolo. Okay, hayi ayikho inkinga baba. Sizozama ukuthola phezu kwaloko information osusinike. Yes, buya la isitolo. Hayi. Hayi ayikho inkinga baba. Alright, hayi ma sizozama ukuthi nathi sizame ukusiza la sisiza khona.
Themba ukuthi-ke manje-ke sesiqedile. Yebo, hayi siyabonga.